Nkulunkulu akakulanda uphile kusho uphumelele pastor ningi. Inamba esenza ukubimember so ngo9 ya 5 ntambama kuphela Monday to Friday kuphela on WhatsApp. Thando lethu thando labantwana kusho ukuthini kupha umnumzane wamanzi ehleli emanzini angcolile. Engathi lo mnumzane amanzi angakuthatha ngoba wehluka ubekelela ukucela ngakuthatha yabo. Yini umnumzane wamanzi inyoka yamanzi. It's a marine snake, water snake. Yeah. So one ngokwesintu uma uphupha inyoka uphawu olubi uma isemanzini angcolile. Ngoba lokuthi ngenzeka uyakhonjiswa la empeleni ukuthi ithongo alihlambulukile lingcolile futhi kumele usukume uligeze ulihlambulule yabo. Number 2 omunye ngibheka yena ngokwesinye isikhathi uma uphupha inyoka kuwupha olubi uma isemanzini angcolile ngoba lokhu kungasho ukuthi ngenzeka ukhonjiswa ukuthi kumele usukume wenze imizamo yokugeza nokuhlambulula idlozi okukanye yisidalwa esikwembethe esiza namandla uma kungukuthi wena ungumuntu kamoya. Abanye vele abantu bakamoya le mimoya esuke ibembethe yobudlozi noma ngabe yesithunywa yabona noma isidalwa esithile inawo lokuthi ke izivethe ke ngazo lezi zilwane zamanzi noma ngenyoka zamanzi nanoma biyini yamanzi yabona other creatures marine creatures yabona. La uma isemanzini kangcolile siyabona kufanele kwenziwe into eyihlambo eyokugeza yabona. Number 3 omunye angayibheka kanjena phela sikhuluma nabantu abahlukene abangakholwa nabakholwayo. Kuyenzeka uma uphupha inyoka kube upholo nje uma isemanzini angcolile ngoba langasho ukuthi ngenzeka yesixwayiso sokuthi ke uqaphela umuntu noma ke umoya nje omubo oyingozi futhi ke ophila emanyaleni noma uphile ebumnyameni umoya obumnyama noma umuntu nje ombonge oyithakathelayo. Siyabonga.